Enhlala sezazi ngiyakhuleka ngane zakwethu. Uma usheshe ukuzwela ngiyaxolisa bakithi umsebenzi wami nami ukushaya umsebenzi. Siphuthuma enkandla namhlanje kwesinye sey'kole esaziwayo unyaka nonyaka ngemiphumela emihle okuyibiza imali. Ngane zakwethu, iy'ngane zamantombazane laphana ay'sabazi ubuthongo ngenxa ndoda thizeni ey'ngenela endlini layalala khona. Inesibindi leya ndoda esesabekayo, ikwazi ukungenela iy'ngane ey'lala nga-5 ifike iy'dlwengule. Ithi ziyakhala, bese izingane ziyakhala iy'sabise ngokuy'bulala, iy'sabise ngokuy'dubula, iy'sabise ngokuy'gwaza. Umphakathi-ke uzamele ndoda ukuyibamba. Uthe uma uyibamba umphakathi usabiza amaphoyisa, yaphula undlela indoda madoda, uMaligashe ungampela lo. Waphunyuka umphakathi uyibambile. Yanqamula ucingo lesikole, yanqamula ucingo, washona phansi ey'hosheni, yabhukuda yaphumela ngaphesheya. Kodwa-ke amaphoyisa asethi entweni zayo, asecelile futhi ukuthi uma niyibona mphakathi wasenkandla noma uma niyibona Ningizimu Afrika ningabe nisayithinta, fonelani wona amaphoyisa niyiluse kuphela into efuneke niyenze nina, ukuthi niyiluse nje ingapheli emehlweni enu. Siyafisa iy'ngane zethu ey'sebiza imali enkandla ziphephe, zisuke emakhaya ziyofunda. Laphana sikhuluma iy'ngane zase-KZN, sikhuluma iy'ngane ey'suka ko-Eastern Cape, Gauteng, Mpumalanga, Limpopo, yonke indawo ongayicabanga ela e-South Africa ey'funda lapha.